manini. Bafethu sanibonani. Semaphethelweni njengamanje amashamakhe, umqimbi wesibili, ngimena Dilaboy. Working stage. Mfethu nasimo Dilaboy sikhuluma ngobani? Dilaboy uqhamuke eJericho. Dilaboy ifike nemkulweni. Qale nje lo nyaka. Mfethu uqalile ngene emkulweni, uqalile lo nyaka, uqale ngoma yakho sive ma2K. Mfethu usebenze nobani? Usebenza TP Studio. Wahlaniselwa ngubani? Sebenzela sathi lapha. Senza khona lapho ya. Mfethu Yatholakala nje lapha YouTube. Beyithola sishala badila for imnandi. Mfethu intombi zingakanani zikhona ngabaphilisiswa ekhulayo bathi intombi ziba yiningi. Zikhona manje ayikho nje sidala. Ayizaba khona nyaka. Ngoba suyagqwesa ikhona. Mfethu ukhuluma nemfunyane lana naphethelweni ufuna kwazi ukuthi abantu abafuna ukuthola bakuthola njani. Inombolo neliqingo nentombi safuna ukuthola ukuthi sikhona ukukhuluma nayo ngoba phela nyalo sikhathi ama2K nje boshila size bayashela okay nabo asize ngabe yami itholakala kanjani inkosi ngangithinta nje una inombolo yami Facebook lethi 79832771 ya ngatholakala lapho ngajabula futhi nokuthi ningibide emicimbini yana bekhona sikonjabulisa Nizwile bathandi bomqulu emakhaya kusengiyimvunyane hlezi niphathele indaba ezinhle njalo nje. Njalo makuphela nakuphela inyanga sodibana mhla ka20 December khona phethele ilanga lema-awards. Lapho kuba nama-competition. Ziyakhala manje ngathi lapha ePlayboy mfethu ngathi imali zakho kuyibongela balandeli nakwakhe bemqimbi. Ngibongela kakhulu Nkosi yami noba singena lapha bajabulile abantu ngabona lokho ukuthi hayi no bayayithanda lento ya lokho ukuthi sawuqhubeka sinenzele lokuhle sicela support nje lenkulu mfethu kusungena emqulweni kunabaqulu abaningi mfethu okanye umuntu vamise ukubukela kubona imfungane ebule kumjijelwa ngangena emqulweni izinto ekamjijelwa udila uzufika emqulweni yini le susa phakathi ukuthi mhlawumbe umqulo into owazalwa nayo noma into oyithanda noma into oyihawukelile ya ngicabanga ukuthi into nje noba ya ngasho ukuthi into le kusukela ngimncane ngangivele ngiyithanda sihlalela nje nemajita ngakithi sidlalela ukugitha sihlabelele ya sithanda lokulalela kakhulu maskandi okay mfethu ubani role model yakho njengamanje semkhulweni nyalo ya bengilandela inkosi yamadokama ya but ke mina ngishaya ngeyami indlela ngihlabela nje ngayo ukuthi ngithanda kuphela ngezwakala mfethu ukuthi inkosi yamadokama eSwazini idlala indima enkulu kakhulu ngoba mfethu ukhona endimeni ulandelela inkosi yamadokama abamazwe bathi ngusiqebi mfuka Dlamini phasi semsika la ngomfethu